Hey, yabona bhodlela mfowethu. Le ntombazane ezayo. Langa kumshoko wena. Yabona le ntombazane ezayo ebhuti. Ngifuna ingithole kahle ngizilolongile. Amadoda. Ngiyakutshela, uqedile lezo. Yabona leza ngifuna ukuyiqweqa. Hayi, bakhalise, bakhalise mshoko. Mshoko mshoko. Ngiyakutshela wena. Umshoko ba. Yebo hlela bhuti. Ubumumba hayi. Unjani umuku webhuti? Awubuka yena nje bafo, basubuka isipeti sakhe. Hayi khona hayi. Usho ukuthi ubani esipesi sakhe webhuti? Hayi buka kahle. Basuke beqinisile bethi nje ubusiza ngento ugcina usufana naye egcineni. Buka kuyabheja. Hayi hayi. Asimlinde ezile. Hey ngazi kwakuyinkampani le wemungu lo osebenza kuyona. Le sebenza insuku zonke zokuphila. Kunetha kuduma kubalele kunjani wena uyasebenza off. Hey wake wasebenza ngisho kunetha ikhukhula. Hayi, ijoke. Siyawasha impohlo. Wendoda. Ubhodlela lana uthi wena ufana ncamashi nalesipeto osiphethe. Bheka wena, ney'thupha ziyegwayini. Into yedada. Yazi baningi abantu abahlezi besho leyo nto. Angazi ukuthi isipeti sami kufanele sifane noba ngoba phela esami. Kunani mangabe sifana nami ngoba ithuluzi lami. Mina niyahlanya. Hey, hey, akuyazi letho mfowethu. Kodwa-ke mfowethu ngoba usuze wafika mfowethu ngenhlamvu yelanga nje uyiphumile likhipha umkhovetsheni awuthengele phela noma ubhiya obanda Uyakhiqiza. ukwehlisa Hayi, hayi. ushisa. Into yokugcina-ke nje le ukuthi mina ngathengela wena ubhiya. Umuntu engamfaka emsebenzini wafika wahluleka. Hawu. Wabaleka. Awumshoko wahluleka kanti. Wahluleka. Hey. Hlula nje ukuxova. Wemadoda, Mfethu. mina ngangeke ngimele leya nto leyana mina. Wawuthi ufike ekuseni laphana ufike uxova amabhala awu 21. Eh? Zisuka nje ekuseni waxova amabhala awu 21 uwathi uthenga amabhakede. Wawungeke uyimele leyo nto, angeke ngengenze imele tu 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 tu. Ngiyakutshela wena. Uvila mfethu uyindoda. Akubona uvila. Uyakhumbula ukuthi phela laphana la wangifaka khona le ndoda le kuthiwa uMabhizi. Ngathi ngiqeda ukushaya amabhala lawo 21 yangibuyisela kowu-10. Ngavele ngashaya isipesi sami phansi ngathi ngangimele leyo nto. Awona umabhizi awubona ufika ukuthi vele ngeke uze uyimele le nto ngeke ulunge. Hawu hawu Nami ngashiya nje nami. Hawu. Wawungayimela wena leyo nto ebhodlela. Hayi lo usomshoko awungeke.